Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Sifikile kuleli isidumbu senxusa. Kwethulwe ezolimo kwelikaMthaniya, kanti ke ANC imashele abanikazi bamaplazi eNdwedwe. Izindaba ze1KZN TV zifundelo Siyabonga wakadumane nabezulu lidume esandlwane siyakhuleka. Sifikile kuleli isidumbu sikaNathi Mthethwa oseke wabake ungqongqoshe kumnyango wamaphoyisa kanye nasemnyangweni ozobuciko namasiko. Umthetho udlule emhlabeni eyinxusa la kuleli eParis nokuyilapho eshonele khona ngezinsolo zokuthi uzibulele eziphonsa phansi ehotela behlala kulo. Mbukele ekhaya seKing Shaka International Airport eThekwini la khona bekade kuzokwamukela isidumbu sikaNathi Mthethwa obekade yinxusa la kuleli eParis odlule ngesonto ledlule. Isidumbu sakhe sifike emva kwehora lesibili. Emva kwalapho kwaba nohlelo lwenkonzo kwamukela obelulufishane obeliphethwe Jeff Hadebe ongomunye wabaholi beANC kulesi sifundazwe. For me is even more ironic and symbolic that a man, Nathi Mthethwa, who played a pivotal role in the repatriation of the mortal remains of our heroes and stalwarts, Moses Kotane and J.B. Marks, where we worked together to bring them from Moscow to South Africa. Now it's our solemn occasion to bring the mortal remains of Comrade Nathi Mthethwa to the land of his ancestors, Odingiswayo. Silimele as ANC, of course, but Silimele as well as the country, precisely because Comrade Nathi was not just an ANC member, but he was a leader of government that have played a meaningful role in different portfolios. But he didn't only do that, he was also a patriot that went to represent South Africa in France, but also made sure that whatever it is that was happening here in the country, he had a role that would make the country to be what it is. Obekhulumela umndeni nophinde abe ngumfowabo kankosikazi kaMthethwa ubonge kakhulu ukusebenzisana babenakho behumndeni kanjalo naseFrance la khona ethi izinto eziningi bebesizwa ibona nangohlelo lokuthi umzimba ugcine ubuyele kuleli. Fellow South Africans, all what we want to say is that we are now back at home. We did not come back empty-handed. We came back with the son of the soil to present him to his family, to present him to his children, to present him to the people of South Africa. Nangu lapha mngwenu nathi. It was not easy. Siyokhuluma lokho ngelinye ilanga. But I must thank uMabuthelezi uphilisiwe. Ngoba ukuba besihambela sodwa nje, ngabe sathithiza namanje France. Ngoba isFrench asivuki. Ngenhlanhla uMabuthelezi ubeyibambela akhale avukele khona. Bafanele kuye kuma-prosecutor, siya kuma-prosecutor. Bafanele kuye kwi-health kuphi, siya khona. Bafanele kuye emamochari, sihamba naye. Siyabonga ke mtaka baba. UButhelezi uthi bajabulise kakhulu nabakubongayo ukuthi ithambo likaMthethwa bakwazile ukubuya nalo kuleli njengoba ezoyofihlelwa kubo kwaMbonambi. First and foremost, to thank God the Almighty for taking us this far. Some other times it looks very dark and bleak. Some other times we thought we may not be able to make it. But uNkulunkulu emkhulu, Odingiswayo bebakhulu, Oshenge bebakhulu, sikwazile ukuthi sifike la. Inkonzo yomncwabo izoba kwaMbonambi ngesonto. Kude boHosibisi wezindaba ze1KZN TV ngiseKing Shaka International Airport eThekwini. Iqembu le-ANC esifundazweni KwaZulu-Natal lisingathe inkonzo yesikhumbuzo sikaNathi Mthethwa nobeliyinxusa la kuleli eFrance nokuyilapho eshonele khona ekupheleni kwenyanga edlule. Abegatshe Musa Dladla nokuyilapho uMthethwa beqhamuka khona bathi balahlekelwe umholi obenamava. Njengamanje sila eTown Hall eMpangeni la khona iANC esifundazweni KwaZulu-Natal isingetheke inkonzo yesikhumbuzo kalowo beyinxusa
leningizimu Afrika eFrance uNathi Mthethwa esithole ukuthi ke udlule emhlabeni ngasekupheleni kwenyanga edlule. Kodwa ke ngaleke ukuthi ngikhulume kade sizokhuluma ke noDokotela Sibongiseni Dlomo oyilunga lesigungu esiphezulu se-ANC. Kodwa ke namhlanje wethulwe njengalowo ukhulumela umakade bona be-ANC. Dokotela siyakwamukela sikubingelele. Nizomkhumbula kanjani? Nizomkhumbula ngani uNathi Mthethwa? Angifuni ukunaba kakhulu kungcono ngimane ngikhulume kakhulu lokho benginikezwe amandla ukuthi ngimhloniphe ngakho kodwa ngiqale ngidlulisa amazenduduzo nokuzolana nomndeni wako uNyambose umndeni oShenge ngalesigameko esivelile ngize ngathi ngibeke ngesingisi ngathi into enjengalena is a sudden unexpected and a very traumatic death ukudlula emhlabeni ngendlela ebiphuthuma eyingozi engajwayelekile engeke isheshe ikwazi ukuthi izinze kahle kubona ngalokho siyabaduduza abangakubalekeli ukuthi kuzothatha isikhathi ukuthi lobuhlungu ababuzwayo budlule njenge-social mkhonto wesizwe uNathi kwangaqhakambiswa ukuba isosho mkhonto wesizwe ngaleya minyaka underground engike ngagcizela kona ukuthi inkulumo kababa uAthamba ngo1985 yayigcizelela ukuthi abangakaphumi ukuyoqeqeshwa ngaphandle ababengabesaphuma ngobuningi babo abanye abaqeqeshwa ngaphakathi abayila kuma frontline states ekwiSwatini neMozambique baqeqeshwa khona babuye bazokwenza umsebenzi ngokusheshsha le region esikuyona ke eMusadladla ebiyibuze ngokwahulumeni wayiKing Cicwayo district idistrict yamaqhawe ngoba sasi nomama nobaba lemizi la eyayisilekelela ukungenisa izikhali zizofihlwa la ngoba kukude ukusuka la uphinde uyeThekwini nezikhali mawuyifihle la esibayeni esithile somnyumuzi ekhaya ethile egcekeni kwakuzoba ukuthi ngesilenzisa uphinde uzozithatha ubuse uqhubeka nohambo ke siyenzani so ke kunemndeni lana ebaluleke ngemidlela enkulu kabi uNathi engumhlali wale region aphinde abe namanye imuzi wakubo useClearwater kwakulekelela kakhulu agijime kanjalo eyisosha lomkhonto so ngakho ke sibonga kakhulu thina egameni lamasosha omkhonto wesizwe ngegalelo alenza nabanye sebalala ngize ngacaphuna lapha encwadini kaJohn chapter 3 uverse 16 uthi khona ngoba uNkulunkulu wathanda kangaka izwe waze wanikela indodana yakhe ezele uyodwa qwaba kube yilona lo sengithi ke mina batanza namasosha amasosha omkhonto wesizwe alithanda kangaka izwe lakubo aze azimisela ngokuluza impilo zawo ngokuthi aqhubeke nomsebenzi ngoba wawuthi ngoba isosha omkhonto wesizwe kwakukufa noma ijele noma kuya emadingisweni kwangekho okunye ongekho omnye umphako ongcono kunalo ngakho ke sithi ke abaduduzeke emndenini uhambe kona singakalindeli singakathandi kodwa emsebenzini ugalele ubungathi uyayazi indlela yakhe yokushesha igoqwe abaduduzeke emndenini nathi siukhongolo siduduzeke namasosha omkhonto aduduzeke ngeqhawe lethu elihambile noma ngathatha isikhathi singakanani kodwa ke kogcina kupholile ngelinye ilanga iANC ngaphansi kophiko lwesifazane ibalule indaba yokuthi akusikho iphethini ukuze kuzokwazi ukuthi ngelinye ilanga iANC ibuyelwe amandla mhlasimpe ikuphi ongakudlulisa Dinangwe ekutheni njenge-ANC lingakuthatha njenge relay yokuthi nikwazi ukuthi ekugcineni iANC ibe yilokho enichaza ngoNathi ukuze kuzokwazi ukuthi ekugcineni ibuyele la iyayikade vele ikhona siyavumelana nombono weANC Women's League ukuthi asiqhubeke senze kanganga ngoba siphakamisa amasokiso ukuluza kwethu ukhetho ngonyaka odlule akusigqugquzele mawulalele ngoba mawuze enkonzweni njengalena yesikhumbuzo usuku uzocasha uzocosha uthi hey konje mina ngake ngiphile njengoNathi na ikuphi okwenza labantu abaningaka bazogcola kangaka bamhlonipha ngaka izwe lonke limhlonipha ngaka wenzani akukho ngase ngicoshe kulokhu empilweni yakhe kungilekele nami impilo yami yaphambili yilokho sithi ke musazolalela manje nosukulalelile amagalela wenzile nakuhulumeni amagalela khona ngize ngacaphuna la ngithi ke mina uNathi wenjengomfundisi wawuthi mohlela ube student afundise ulalele qhwa akufundise kona wawuthi ukuthi ungakubhala kwakuhlala engqondweni kuhlale ukuthi kuzinze kuwena ingakho kubalekile mhlambe kumhlonipheni kufuna nasikhumbule ukuthi akuve kubalekile ukugcila ekwazini ipolitiki uthi thini sifundiseke ngoba
uma uyisosha sasithina we are an armed politician unjalo kunathi umuntu wezepolitiki kodwa othe waba uphethe isikhali kodwa uthe waba nayo ipolitiki wayiqonda kahle hle lo bekade sikhuluma naye bekudokotela uSibongiseni Dlomo esicaphunela nje esixoxela ngomnya noma ke ngebanga elahanjwa uNathi Mthethwa eqenjini leANC kanye ke nokusebenza kwakhe ngokuzikhandla nje eqenjini lika Khongolose esifundeni Musadladla kanjalo ke na kuANC nje ezweni lonkana sizokhumbula ukuthi uNathi Mthethwa njengoba ke ngibikile ukuthi udlule emhlabeni ngasekupheleni kwenyanga umzimba wakhe kulindele ukuba ke ufike khona namhlanje ntambama nje ukhashwa kamalungu omndeni kanjalo ke namalungu eANC usuka eOR Tambo uza ke la empangeni njengoba sazi ukuthi inkonzo yokumlondoloza izokuba ngesonto einkundleni zemidlalo eDondotha. UNdunankulu KwaZulu-Natal uThami Ntuli uthi kasikho isidingo sokuthi abantu bahlale basonge izandla bengalimi indawo yokutshala benayo ukuze bezokwazi ukuxosha indlala. Umphemba ke usho kanje namuhla ekhasho ungqongqoshe wezolimo uThembeni kaMadla ophamthethwa ngekathi ke kwethulwa inkathi yezolimo endaweni yase-Underberg emaphakathi nelikaMthaniya namuhla. UNdunankulu KwaZulu-Natal uThami Ntuli uthi abantu abagweme ukuthenga zonke izithelo ezitolo kunalokho abazitshalele emagcekeni abo. Usho kanje ngesikhathi ethula uhlelo lokutshala lesifundazwe eUnderberg. Ngithi ukutshala bakithi akufanele ukuthenga ngisho anyanisi uthenga ngisho ishaladi into ongayenza ngisho uhlale lokushini ungayenza uhlala ngisho kuma suburbs ngoba utshala ngisho ebhakedeni uthola utshalo anyanisi ngapha utshala iklabishi ngapha niyadla nezingane zakho akufanele kube nabantu abalambayo. Ngiyakhuthaza futhi nabantu abanamandla ukuthi mabeholile phela babasize omakhelwane ungabuke nje umakhelwane ebhuqabhuqa indlala udle wena uzuchithe ukudla kodwa ungenazo ngisho ingcange izokudla kube kunabantu abalambile ukubaphathela nje imbewu uthi nathi imbewu hamba utshala nibone ukuthi nizokwazi ukuphila khona umehluko esingawenza kubantu bakithi khona umehluko esingawenza empilweni zabantu ilelo khwelo esizoshaya lapha esithi ke asibambeni sonke iqhaza sithi phezulu komkhono iKwaZulu-Natal ayibehlaza singabi namasimu asingabi nazo izingadi okulele nje osekwalala iminyaka asizame sonke kuba silime futhi kakhulukazi abantu abasha. Ungqongqoshe wezolimo KwaZulu-Natal uthi ngalolu hlelo baqhuquzela abantu kuba balime. Okukhulu ngeplanting season ilapho umnyango premier nabo bonke nje ongqongqoshe siqhuquzela khona abantu ukuthi sibatshele ukuthi kusemqoka kangakanani ukuthi abaphume bayolima ngoba njengamanje sibone ngazuthi isiko lokulima kubantu lehlile kodwa futhi sibatshela nangokuthi ikuphi lapha abantu kufanele bathole khona usizo ngoba nje basilana nje it's just a demonstration but sitshela yonke iKZN ukuthi seqalile sithi phezulu komkhono sibatshela futhi ukuthi iziphi izinto umnyango ukwazi ukuzenza. Umnyango sihlukanisa kathathu ke thina lokho esikwenzayo khona abantu abaswele ukudla ngempela laba sibanikeza ukuthi hamba notshala utshale esivandi ukwazi ukudla khona laba bathi siyathanda ukuthi ngelinye ilanga sikhule ngoagriculture sibe osomabhizinisi nabo banohlelo lwabo kodwa futhi siyabenza kube khona laba bathi singosomabhizinisi anisithi nje kancane sesifuna ukuyimela bese nisisiza futhi nangemarket nisisize futhi nangokuthi ke si processa kanjani ukudla. UKaMadla ophamthethwa uthi zikhona izinhlelo zokulekelela abalimi abasebancane. Nabantu abangama agricultural economist sibe nabanye futhi abasebenza nje ukuthi umutshala ba advise umutshala la uzodayisa kuphi bafuna imarket while kunabantu abathi uzotshala kanjani ngoba even ukutshala imarket nemarket inendlela yayo ekufuna ngayo umuntu ayisela uspa ikabisha awufani nekabisha ozolikhandela uOK ozolikhandela uShoprite so idepartment ke inawo wonke lawo ma skills nokubasiza abantu ukuthi mayelona efuna kanje nako kufanele kwenze uhlabathi yeni kanjani yini eningake nitshala akuyi ngokuthi uthandana. Esindabeni 1KZN TV nguAyanda Dube ngise-Underberg. Ake sihlabena nali ikhefu sihlangabeze futhi nezinye masibuya. Ake sibingelele siphinde sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu yamkela ke nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Sifikile kuleli isidumbu senxusa. Kwethulwe ezolimo kwelikaMthaniya kanti ke ANC mashele abanikazi bamaplazi eNdwedwe.
Amalungu eqembu i-ANC ngaphansi ka-Ward 3 eNdwedwe amashele abanikazi bamapulazi kule ndawo bekhala-ke ngokuhlukunyezwa kwamalungelo abasebenzi, ukuqashwa kwabo kufika kuleli abangenazi izimvume nokunye. Abasebenzi bamanye amapulazi bathi bazithole bejeza ngokumiswa emsebenzini kulandela ukuphumela kwabo bala ngezimo abasebenza ngaphansi kwazo. Bafuna izimpendulo ngokumiswa emsebenzini abasebenzi belinye lamapulazi eNdwedwe nabathi-ke lokhu kwenzeke ngemuva kokuphumela obala ngezimo abasebenza ngaphansi kwazo. Ngesikhathi kwakufikile kanje lemapulazi eplazini lethu kwafika kwasho uba masisho izinto esizikhalazisisayo. Sakhalaza isikhathi, mina uqobo lami ngaze ngasho ukuthi siyasebenza isikhathi sidlule kodwa siholela leso sikhathi. After okwanjela emaplazini kwangolesihlanu kwathi ngomgqibelo saphindiswa emva emsebenzini. Kwangomsombuluko saphindiswa emva emsebenzini. Sikule busuku kwathiwa sinikwa amalivu kwaqhubeka sasebenzela o-6 days inyanga saholela insuku eziwu-6. Abanye abantu baqhubeka basebenza kodwa ukuthi thina ekwakuvelile sakhuluma asisetshenziswa. Kumanje asisebenzi, kumanje sikhona la ukusasa nje sobe sesitshela okunye, asitshela ukuthi yini inkinga yethu. Yilokho asifuna nakho ukuthi mangabe bangabuzeka abaphathi bethu esibasebenzelayo ukuthi yini inkinga, labanye abama isizathu yini adala bema ngoba nathi siyondla sinengane. Kodwa mase sibona sesingasasebenzi abantu bevuka bemsebenzini akusiphathi kahle lokho. Namuhla iqembu le-ANC kanye nabasebenzi bamaplazi ehlukene kule ndawo babambe imashi ebinokuthula ibhekiswe kubanikazi bawo ngenhloso yokuhambisa uhla lwezikhalazo. Omunye wabasebenzi elandisa iziko lezindaba uvezeke ukuthi iplazi abasebenza kulo elingaphansi komuntu komnyama kabanazo izinkinga ezibhekene nalabo abasebenzi abasebenza ke emaplazini aphethwe ngabamhlophe. Sisebenza ukutshala umoba eplazini lamakhosikosi nokuhlakula. Thina othi umholo uyasinanelisa ngokubona kwami isikhathi singena ngo6 siphuma uphas 1. Sike sizovela kwamanye amaplazi kodwa thina ngokwethu kwelethi iplazi kusa right. Angazi kodwa abantu kodwa siyabezwa bona besho ukuthi kwelaba iplazi abanye abana amathoilethe kuningi abakhala ngakho. Ngiyacela bandlu sabaqashi bephatha kahle abasebenzi ngoba mangabe sisebenza kumele sibambisane sonke sincengene. Umqashi usincengile nathi futhi sincengile kuyena, so kumele sibambane ngezandla yonke into ihambe kahle. Iningi lamaplazi kule ndawo litshala umoba kanye nobanana nokunye, kanti-ke imeya lomasipala ithi-ke kabahlehli kulokho abakufunayo. Sizobatshela ukuthi sibanqomela insuku eziwu7 ukuthi uma khona iplazi njengoba sizohlangana nabanini bamaplazi, enye into esiyiphethe kuma memorandum ethu ukuthi uma khona iplazi elinabantu abangebona abaseningizimu Afrika abala ngemvume, sicela bababuyisele emazweni abo. Ingakho ubona sihamba namaphoyisa nje, uma sibafica nathi sizocela amaphoyisa abathathu. Kodwa futhi enye into ekhona ebaluleke kakhulu ekule memorandum yethu indaba ye-wages abayiholela abasebenzi, ngoba kuyavela ukuthi izathu esenza balande kakhulu abasebenzi bangaphandle ingenxa ukuthi babaholela amakenati. Siyokhulumisana nalonto ukuthi siphethe ama-figures akwa-labor la, sithi-ke i-wage abazoyiholela i-wages abazoyisebenzisa noma bayiholela abasebenzi akube inani elamukelwe uhulumeni. Iyona-ke into esiyiphethe siyokhuluma nabo ekhona kwi-memorandum. Kanjalo-ke nenhlalonhle yabasebenzi amanye lamaplazi indawo abahlala kuzona azikho right, abanawo ngisho indawo zokuyikhulula. Siyolwisana nazo zonke lezo zinto. Ezindabeni ze-1KZN TV kubivuntom khona Mvubu ngeSendwedwe. Bakhishwe ngabakasidlodla abafundi bekolishi uMnambithi TVET njengoba-ke bebebambe imashi enokuthula ngaphansi kwamagceke aleli lokishi ezakheni. Labafundi-ke bathi sekudlule izinyanga eziyi14 bekhala ngokungafakwa ezindaweni ezifanele uma beqeqeshelwa imisebenzi abayifundele, kanti-ke futhi abakhokhelwa nangendlela efanele. Abafundi bekolishi uMnambithi TVET College bathi sekunesikhathi esedlule kunyaka bekhalela ukufakwa ezindaweni ezifanele uma beqeqeshelwa umsebenzi. Now asibonge ethu ipurpose ye-sit-in imayelana nodaba oluthinta ama-in-service training kanye nokutshontshwa kwemali efanele ukuthi lekelela abafundi ukuthi baqede lama-diplomas abo. Sesinesikhathi-ke singangonyaka siyikhuluma indaba yokuthi kufanele ilungiswe indaba yokuthi sithola ama-stipends. So nalo usuku lanamhlanje sewulunye lalezi izinsuku ebesihlale
sihamba silwa silwela yona indaba yama stipends ukuthi namhlanje besikade siplane i-sit in. Unfortunately sithe uma sifika la ngaphakathi safika sesilindwe amaphoyisa sebenzisana nama security bethi angeke singene thina ngaphakathi esikoleni sethu ecampusini yethu. Yingakho ke njengamanje nisithola sila okunye okwenzakalile kube ukuthi amaphoyisa asebenzise lento ekuthiwa ukusabisa besebenzisana nama security ukuthi uma sike sangena nje ecampusini yethu bazosi-arrest. Baqhubeka ngokuthi izinkinga zabo zidala ukuthi lesi sikhungo asikwazi ukunakekela abafundi babo. Ekuqaleni njengoba sisho ukuthi issue sesino 14 months siyilo kwaba khona ukuvumelana ukuthi njoba ngiphethe ipolice okwathi wasambe siyoyidrafta ezosilekelela ukuthi kulungiseke issue ama stipends. Uma ngabe sekufanele siyohlala i-meeting la kumele ku-adoptwe khona this police abasafuni namhlanje sikhona sobambe sit in edemand ukuthi kumele bethathe le police ukuze kube khona indlela ehlelekile yokusinikeza ama stipends. Iqiniso lithi lenkinga sinayo ngenxa yokuthi i-institution yethu ayikho organized, i-management yakhona ayibanakekela abafundi babo. Wes into eyenzakalile kunemali okutholakalayo ukuthi itshontshiwe ngaphakathi nama official atshontsha imali awekho ama consequences. Njoba sila sidimanda naleyo mali ukuthi sifuna leyo mali ibuye, sifuna be-adopt ipolice or bafike nepolice ezoguide ngoba into eyenzakalayo njengamanje abafundi they are being abused uma ngabe kufanele bathole i-stipend. Kanti omunye uthi bazolwa beze bekwazi ukuthola izidingo zabafundi. Sizolwa siqhubeke silwa ngeke siye kulo singakayithola into esifunayo ngoba iqiniso lithi kunabafundi abaningi aba misplacewayo since isikole si incompetent singenandaba nabafundi ukuthi ba placewa kuphi. Kunento ethi kunabafundi nje abenza mhlambe public management abathola sebenza in service training mhlambe endaweni zamabhizinisi bese kudecline ama diploma. So ngaleyo ndlela leyo siyafisa ukusho ukuthi sabafundi baseMnambithi TVET sizolwa size sithole into esifunayo, into in service training sizoyenza size siyithola ngoba namanje sikhona sabanye bethu la senza ama in service training siyazenzela i-stipend asinazo siyenza voluntarily ngoba sifuna ama diplomas ethu. Khona manjalo abomnyango wezemfundo ephakeme kuze kwashaya isikhathi sokubika lolu daba emoyeni bengakwazanga ukuphendula. Kubika uThobeka Dladla ezindabeni ze1 KZN TV ngiseMnambithi. Abasebenzi bakaloliwa sebathatha umhlala phansi bahlanganyele ndawonye ngenhloso yokubungaza nokukhumbula ke iminyaka abayisebenze kule nkampani. Oyingxenye yalabasebenzi uPhila Ndlovu uthi asentwele ezantsi amathuba omsebenzi kule nkampani uma ke kuqhathaniswa nangeminyaka yangaphambilini. Abasebenzi bakaloliwa sebathatha umhlala phansi bahlanganyele ndawonye ukuzobungaza iminyaka yokuzinikela kwabo kule nkampani. Omunye walabasebenzi uPhila Ndlovu uthi kubalekile ukuhlangana kwabo njengezinkakha ezazibambe kwaloliwe. Lenkonzo ayihlelwanga uNdlovu kodwa uNkulunkulu wasihlelela lenkonzo ukuthi sihlangane sizobungaza usuku iminyaka esayisisebenza ngoba sisuka kude nololiwe. Yenzeka ke lento sahlangana sabafaka labo 200 rand kwakubuswa khona la mhla ka31 kwakusho uJuly. Bakhala abanye abafethu ke banetafu komalume bakhala ukuthi thina besingekho kanjani ayiphindwe lento kodwa ngathi ngaphindwa izikolo zivalile. Salithola ke lethuba ke le short term lokuvala kwezikolo sathi mhla 3 ngolosihlanu ziyavalwa izikolo mhla ka9 kobe kulosine ahlangane kwaba njalo bayifaka imali ngakhipha iaccount bayifaka bayijikijela imali bayifaka bingenisa kwamanzi njoba nibona nje namhlanje sihlangene la. Inhloso nqange kwaba yileyo nje ukuthi uNkulunkulu wathi into inhliziyo yami uba sihlangane njoba sihlangene nje sisuka kudeke nololiwe. uNdlovu uveze ukuthi amathuba omsebenzi kule nkampani aseyantuleka uma iqhathanisa nangeminyaka yangaphambilini bese izinsika zikaloliwe. Uloliwa benze nje interview yakwaloliwa kwakunojantshi uhamba istimela insimbi enje 1.5 meter ulayini kube nehlipasi lelo godo uma kwawubamba lo line wawuphakamiswa wawuthi interview ngikhuluma ngeinterview yethu wawubamba lo line wawuthi khali ihlombe kuthiwa hayi sikhondla bethiwa nali ihlipasi ufika ulibambe ihlipasi hayi lawa cement ubambe lelo godo uliphamba uliqukula ulimisa ulithi kuthiwa nakho ke nabo ke sifuna abantu abanje. Mase usiphelelwa amandla sebebona ukuthi hayi ngathi iyaqugela manje bakubuza ukuthi awunabo wena abafana ekhaya ngizele nginezizwe sesithupha uthi hayi balande ngibuye nabo abafana bami ekhaya
bazokwenza le interview akubhalwa phansi bazoqukula lento le nami engayiqukula ngene. uGatsheni ubuye wakhala ngezingozi zomgwaqo ezibuye zidalwa amaloli ahamba emgwaqeni nokuyinto akholwa ukuthi ingancipha uma impahla engathuthwa ngesitimela kuJantshi. Mfethu kuleyo ndaba isikhalisa sesaphuma iyasikhalisa impahla bihamba ngamaguzi sitimela. Ingozi bezikhona zona ingozi emgwaqweni kodwa besingandile kangaka. Ingozi eziningi kakhulu emgwaqweni ingozi ngenxa yesiphithiphithi sama-truck. Kodwa ke lokho ngeke ukuthinte ngeke futhi ukushintshe ngoba umsebenzi ngeke ukushintshe lokho kuyohlala nje kukhona. Ezindabeni ze1KZN TV kubika uSiphamandla Gumede ngise-Richards Bay. Ake siphinde futhi sihlabena nalo elinye ikhefu sihlangabeze futhi nezinye masibuya. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele mekokuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko zabaphambili namhlanje. Sifikile kuleli isidumbu senxusa. Kwethulwe ezolimo kwelikaMthaniya kanti ke ANC imashele abanikazi bamaplazi eNdwedwe. Kuleli qophelo singena sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli libe 17 rand 20 cent maqhathaniswa nedola laseMelika libe u22 rand 87 cent maqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u19 rand 89 cent maqhathaniswa neeuro laseEurope. Igolide ke lona lingu $3,971 2 cents ounce kuthi oil ongahluziwe ube u$65.22 umphongolo. Ake singene sijule engosini yezemidlalo. Iqembu lezibhofana iKaizer Chiefs seliqinisekisile ukuthi isihlukene inhloko nesixhanti phakathi kwayo nomqeqeshi uNazarudeen Nabi kulandela izingxoxo osekunesikhathi eziqhubeka ngasese kulezi zinhlangothi zombili. Leli qembu liphinde laqinisekisa ukuthi amasekela alomqeqeshi abesabambe izintambo okunguKhalil Ben Yusuf kanjalo noCedric Kaze bazoqhubeka ke nokubamba izintambo kuze kuphele isizini ka2025-2026. Unabi unqobe imidlalo eli12 wehlulwa ke kwimidlalo ke eli11 kwengamashumi ke ama35 eqeqesha leli qembu. Asibheke nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama undlela zimhlophe ngiyaziguqisa bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze noma futhi kanjani kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.